uJesu Kristu inkosi baba. Ngisacela ukucula. Zincane izibongo zami wangithenga ngegazi kodwa ngalena haleluya lukhulu dumo lwakhe. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli, uJesu Kristu inkosi baba umpostoli, uJesu Kristu uyinkosi baba umpostoli. Hey baba, angazi uba ngingathini. Ngikhushulelwe imali emsebenzini, sengizohola u-8,000 ngiyumaklina baba. Sengizohola bangifonela manje kuLosine bathi imali yami siyakhuphuka, sebezongiholela baba u-8,000. Hayi mina baba ngimazi lo Jesu uhamba naye baba. Hayi baba, hayi angimazi lo Jesu uhamba naye. Hey uJesu Kristu inkosi, ngokukhipha izishumi baba sengavene nje ngigeqabezwe nje ngokunjena baba, ngesibusiso esingaka. Hayi baba, ngiyazi mina lento angazi baba. uJesu wakho, hayi baba, hey ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, nabanye bafuna ukubonga nabanye. uJesu Kristu inkosi baba, amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba umpostoli Sibanze nomama. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele nasekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ongigcinile. Ngiyambonga kakhulu kungumusa wakhe. Ngithanda kubonga nekuphakamisa umnanzi lesibutholile inkonzo entalabasha, noma bengingakayi kodwa nje bengitilandzela WhatsApp wami. Ngiyabonga ngoba tingikhutsate kakhulu, tangivula emehlo kulokunye, tangikhumbuta letinye tono tami lebengisolo ngibhala tona ngingakatibhali. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga lenkonzo beyitele kutosikhuqulula, isigeze, siqophe, siphume yonke insilale semitimbeni yethu. Siyambonga uNkulunkulu. Baba umpostoli Sibanze ogitshelwe umuntu lowethembeke ngaso sonke isikhathi, lofuna bonke bantu bakhe baphelele ekhaya, akafuni kube nalo salako endleleni. Siyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiletha nebufakazi, bantfu bami baphasile esikolweni. Ngiyambonga uNkulunkulu, baphasile bonke, munye nje losele lengisengakayitholi ireport yakhe-ke yena. Lalabathathu ngiwatholile, lo yedwa angikayitholi ngekuthi imali yakhe isashoda nga-4,400. Ngibufisha-ke bamake Nkosi yami, ngingimake ngedvana bantfu bami. Ngisazama naye, kuye ngiyamethemba uNkulunkulu ukuthi uphumelele. Ngicela nje uNkulunkulu angiside ngichubeke ngilwe njalo bantfu bami, ngingabalahli, ngingabashiyi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ludumo lonke lungolwakhe. Ngiphakamise amandla uNkulunkulu ukuthi ahambe nami noma ngangingedvana. Ubabe wabantfu bami akanake futhi akanandzaba, kodwa nje ngiyamthethelela uNkulunkulu lowatiko ukuthi kungani. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyawuhlala njalo, ngingeke ngiphume, ngeke ngisuke kuye. Jesu Kristu inkosi, amen. Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa yilo. Ngithi uJesu Kristu inkosi ekuseni. Ngibingelele abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ubaba uNtsibande ekuseni. Ngiphinde ngibingelele umama uNtsibande. Ngithi ngiyabonga
Ngiyabonga kakhulu Baba uNtsibande ngemisebenzi yakho emihle. Ngiphinde ngibonge noNkulunkulu esasigcinele wena Baba uNtsibande kanye nomama Ntsibande. Ngibonge imisebenzi yenu emihle enisenzela yona ngaso sonke isikhathi. Ngibonge nanenkonzo ongisendele yona Baba uNtsibande eyangeviki eliphelile yabazalwane nabatana abancane esikhonza nabo endlini kaJehova. Ngithi ngiza nofakazi baba. NgoNovember abantwana bebeqala ukubhala esikoleni. Umntana babesondile baba engazi nokuthi enzeni. Ebehlukumezwa nje ukuthi uzobhala i-exam nokuthi uzofeyila. Kepha ngoba ngisebukhosini iy'nsuku eziwu7 elokho engizwile ngisho abaseRoma 10:9 ngiphinde ngilalele nalomkhuleko wakho wathi noma ubani ogulayo masibomlalelisa wona. Nangempela baba mangiqeda ukuthandaza ngiphinde ngisho abaseRoma wathi ngelinye ilanga mama ngiyacela ukuthi nami njengoba sizobhala ungibize njalo mawuzosho abaseRoma mama. Ngempela umsizile ngoba umntana ebesondile engazi nokuthi ethatheni nani ehlanganise nani icabangela ukuthi uzofeyila. Uphasile baba ngamandla kaNkulunkulu. Ngibonge noNkulunkulu kakhulu othe wahlala enhlizweni yakhe wamthinta wamthasha ngoba ngaphandle kwaNkulunkulu ayikho into esingayenza, ngaphandle kwamdali wethu ayikho into esingayenza. Ngiyabonga kakhulu baba ngemisebenzi yakhe emihle osenzela yona ngaso sonke isikhathi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela nje uNkulunkulu aze asingathele nina, asigcinele nina ninomama uNtsibande baba uNtsibande. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Inkosi yanginikeza umbono ngebandla entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa lapho ngibone khona ubusendlini baba ulukhonza ibandla. Kepha engiqaphelile ukuthi inkosi biveza ukuthi asingabi phambi kwayo singcolile. Ngabona singabazalwane sihamba sigeze ebese siyabuya siyangena kulendlu ebikhanya obukuyona. Inkosi ifuna sibe ngcwele njengalokhu nayo ingcwele, ngoba before sihlabelele bekubiza ukuthi siyogeza kuqala. Ekugezeni kwethu bekungesikho ukuthi sigeza ingxenye yomzimba enye ingxenye isale ingcolile. Bekubiza ukuthi sihlanzeke umzimba wonke ebese-ke siyangena ebukhoneni bukaNkulunkulu simkhonze simdumise singcwele. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela komama nobaba nokhaya leZwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu kule fasting besiyenzile ka3 days. Besiyenzile nje ka3 days. Into eyenzekeleyo ngesuku lokuqala kwaye kwahlasela abahlali lapha endlini, kwalahleka imfuyo yasekhaya yonke yabe yatholakala ngakusa ku2 days. Ngo3 days ngosuku lesibili kwalolo suku bathi abahlali kutheni zilahleka zibe zibuye. Utata uyayazi uba zibuya bobani, zitheni zakhe ziye zabuya ngoba ezabanye azibuyi. Kusho ukuthi bambetha ke basehla benyuka naye, kodwa kwaze bagcina kufika namaphoyisa ke bagcina belala nje emizini abantu. Okay, ngoba isixesha kodwa engikubonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu bavikele. Kuthe ngesonto bazama ukudubula, utata sengasekho ke thathwa amaphoyisa. Badubula ke umama elele nabantwana bethu. Badubula kodwa akushonanga nomunye, ibhuledi bebezibona kodwa akhange kusho nemuntu. Ndiyambonga uThixo kukhaya leZwi
uba sigcinekile. Ndizothi enkosi, enkosi ukungena apha ngoba ndangena sekudala ndaye kukukhonza. Kodwa ngokungena kwam iinto ezinintsi ndibe rayithi, ndabuyela nakuThixo. Ndiyambonga uThixo, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba Ntsibande, ngiyabingelela nakuwe mama, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda nje Baba ukudlulisa ukubonga okukhulu. Selokhu uNkulunkulu wami ngingene ekhaya leZwi, ngifunde okuningi, ngifundile uNkulunkulu Baba ekusebenzisa empilweni yami. Zinkonzo zabantu abasha Baba zingisize kakhulu ngoba nami kuningi ebengingakwazi okusezweni okuqaqile. Uthe makuqaqa kwazwakala, ngakuzwa, ngakubona. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngifundile nami ngike ngathi ngazizwa ngathi ngumuntu omusha, ngafunda, ngagcwala ngezwi. Qhubeka njalo-ke inceku kaThixo lokusigcwalisa, uqhubeke ulokube yimbongolo egitshelwe. Nathi siyafunda Baba ukuthobeka, siyafunda uNkulunkulu wami ukuba abantu abazoshumayela leli vangeli ngeqiniso. Qhubeka njalo uNkulunkulu wami. uNkulunkulu akusize Baba, uNkulunkulu akusebenzise, uvume ukusetshenziswa ngoba ziningi izimvu ezidukile okwazi ukuzilanda, nami ngiyenye yalezo zimvu. uNkulunkulu aqhubeke asibusisele wena uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukuba sekhaya leZwi ngoba impilo yami iya ngokushintsha, impilo yami iya ngokuguquka. Selokhu ngabhala phansi nami izono zami. Uthe malokufundisa Baba ziningi nami ethe ngazibona, ngazikhumbula. uNkulunkulu eloku engikhumbuza, ngazibhala phansi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Bamtsibande nomamtsibande, ngiyanibingelela ekuseni, ngicela ukuthola ubufakazi. Izulu liyaduma kakhulu kule ndawo sikuyona. Ngiphume-ke njalo ngikhule kuRoma 10. Mangilibona nje liza kabi noma lisahloma nje ngikhuleke, noma seliqala ngikhule kuRoma 10 phandle ngizungeza. Lidumile-ke kakhulu lalethi siqhotho. Mase lidlulile sibona isihlahla siwile nje. Lakuphela khona izinga egcekeni esikhulu, saba nje phansi sasimba ney'mpande zaso. Ngezathi kunothoromu lapha kungahlali umuntu. Uthayela ugoqekile mncane. Ngambabaza uNkulunkulu wathi aziwa muhle. uNkulunkulu wethu waziwa muhle. Ngimnikeza udumo ukuthi uye wasivikela. Siyambonga kakhulu, ngiyambonga njalo wangifaka ekhaya leZwi. Ngoba sekhaya leZwi yaqala nje ukuthola ubufakazi. Ngiyambonga kakhulu uMamjili, ngiyambonga kakhulu. Ngiyabonga ney'mfundiso zasekhaya leZwi, ngiyabonga kakhulu. Ngaxolisa nokudelitha, angizuyanga ngabhala kahle. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa ukufakaza ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Njalo uma ngilala ngikhuleke uRomans chapter 10 verse 9. Ekuseni 2:15 usisi wami sinokungezwani ngoba nje unemoya engayiqondi ongezwani. So ngiyaphupha kube ngazuthi ngilele naye usebusuku, kunento ehlezi ilokhu njani inezigi eminyango. Athi yena ngivule eminyango, ngivule kungene indoda eyisilwane. Uma ingena le ndoda eyisilwane athena ngiyivulele, achaze-ke ngayo
ihlale-ke ngathi mina ayingifuni ngoba usisi wami azizwani nje naye. Ngiyacabanga ukuthi le moya kuye ingene ihlale kuze kube iyahamba. Sengibona engazuthi kukwenye indawo ngasekhaya futhi ngihlangane nayo. Uma ngihlangana nayo bese ngiyikhomba ngomunwe ngithi uJesu Kristu inkosi. Yikhombe ngomunwe ngithi uJesu Kristu inkosi. Iye incibikale iziphele ngilo ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyalibonga leli gama noma lesi sivumo sithi uJesu Kristu inkosi esinamandla sisivikelayo. Ngiyambuka nje uNkulunkulu engibonisa amandla alo. Nje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Sinamandla lesi sivumo sinamandla. Ngisibonile mina siqhelisa izilwane. Enhlezi ngiyibuza ukuthi usisi wami indaba singazwani kodwa semangibonile ukuthi ujwayele ukuba ushelisa isilwane akalala naso. Sekumngani wakhe lento lena. Ngithe mangithi Jesu Kristu inkosi ngalibona igama elinamandla abazana balibize leli gama ethi uJesu Kristu inkosi liguqisa amadolo kungufakazi. Ngilibonile uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli. Ngiyethemba nisagcinekile. Siyabonga kakhulu ngey'nkonzo zabantu abasha. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Baqinisile ngempela labazalwane bathi bengesizo nje zabantu abasha kuphela nathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu ukhulume ngokunamandla. Siyamdumisa kwangathi angasisiza senze njengalokhu eshilo. Okunye baba ngithanda ukuxolisa la, angazi ukuthi kwenzakaleni ngilalela inkonzo. Ngisengibona manje ntambama ukuthi kungene i-emoji ekhaya leZwi. Shuthi ipressekile nje ifoni kodwa sengiyidilithile. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Nilale kahle ekhaya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anigcine baba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ninjani? Mina ngiyaphila. Shame imeseji yami yinze kodwa ngizoyikhatha ibe mfisha. Bengicela kubuta nekuthi ungibonise ukuthi ngingenta kanjani kwamanje. Ngiye ngaba na 8 years zonke nginatha amaphilisi HIV and AIDS. Angavumi lamaphilisi ala. Ngisuka kwesize ya 36 but nyalo sengigcoka 28. Waza amadokotela kunginjinja kwangenti vele kwala mara solo ngwanatha. But kulomkhuleko kwamhla ka-18 May lapho uthena ukhuleka wathi na ucala kubala leti fotonke ngasukuma ngimangethi inyawo ngathi hayi nami lana sengiyema la. Ngivile babe nakathandaza lapha ayibali HIV and AIDS. Inkosi salungiphilisa. Sengicala lapho ngiyafasta. Ngabuta nalomnye umzalwane bathi ngibhodi inegma. Wangichazela ukuthi lamaphilisi njengoba ngithi mina ayangidla. Bawenda kuphi lamaphilisi? Ngahazama kuvisisa khona lapha azama kungibonisa ukuthi uma ngabe kukuthi ufuna Jesu utakuphilisa mara na uthi singala unatha amaphilisi ngala nafuna na Jesu vele kunetinto leti ngeke thambe kahle. Ngasukuma ngamangathi inyawo ngathi nyalo sengidawukhuleka Roma 10:9. Impilo yami yonke uNkulunkulu utawuze angiphilise. Ngathatha amaphilisi ngawabeka eceleni. If ngifasta vele bengiwabeka eceleni. Ngithandaze ngikhale kuNkulunkulu. Njalo ngithandaze ngikhale mara ukuthi kwendeke njani angadi bani. Itolo ngahamba ngayi clinic. Nangifika le bangibuta ukuthi ugcinene ngitesta ngathi mina hayi ngigcinele umnyaka lophelile. Kuthi emuva nje basina bangitesta bathi ubonakala ngalokuhlala umnyaka wonke ungatesti ngoba uphilile. Bangani bakho nyalo wonke umuntu nyalo udla amaphilisi. Nguwe wedwana lophilile la. Ngajabula babe. Ngayibona lesindishane lebatesta ngako lokho kwekutesta ukuthi negative. Ngakubuka kanenge. Kanzi ngiyithena ngisongena lapha ekhasi lapha. Ngakhuleka umkhuleko Roma 10:9. Ngathi mangile khasi la ikhasi enhlithiyo nami bengithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngitestile bathi nginegative. Bathi nina 8 years ngidla amaphilisi. Babe ngicela kubuta sinyalo ngente njani ngithatha ini ngihlanganisa nani ngalamaphilisi. Ngiphumela lapha eclinic ngikhala ngihleka ngijabulile ngicuma ngingathi ukuthi kufune ngenteni. Ngikujabula sa Jesu uyilaphile AIDS yami. Nani?
Jesu uyaphilisa, bekangeke vele mina zangiyekelela. Sebengicela kubuta babe ukuthi nyalo ngisiphi isinqumo lengingasithatha nyalo lamaphilisi, kumbe kufanele ngize ngithole umfundisi awathandazele noma kufanele kwendekeni. Babe angathi uNkulunkulu ungihlolele angathi. uJesu Kristu iyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova yabonelelwa, ngibingelele kubaba ubaba Nsibande nomama Nsibande egameni lomfana uJesu. Baba, ngiyakhuleka kakhulu, ngikuphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu emuhle empilweni yami. Ngingena emkhosini, ngiyazibhala izono, ngiyazinika nje isikhathi sokufunda nezwi, ngimbikele uNkulunkulu ngiloko ngizikhumbula. Ezinye uma ngizikhumbula kube khona ubuhlungu enhliziyweni yami ukuthi awe ma, into enjena kwakufanele yini ngiyenze phambi kwaNkulunkulu, kwakufanele yini uNkulunkulu ngimone kangaka. Ngiyabonga baba, iy'mfundiso zakho zinhle zinkulu. Ngacela ngelinye ilanga kubaba ukuthi baba, ngididekile enkonzweni engikuyo, ngibika isimo engike ngabhekana naso. Ngawathi ubaba ngingena emkhosini ngicele uNkulunkulu angicacisele. Ngampela ngenze njalo, ngangena emkhosini wa-3 days. Kuthe kuleli suku lesithathu ngaba nephupho engazuthi ngibuyiselwe enkonzweni. Ngakhetha ukuhlala phansi, ngingayi ngisho enkonzweni, angisayi nje enkonzweni, ngihlala phansi ngilalela iy'nkonzo baba Nsibande njalo. Ngosuku uma kuyi-Sunday ngivule iy'nkonzo zonke, ngiy'vulele zona, ngiyilalele zona, ngingayi enkonzweni. So mase kuyaba sengiba nesibonelo nephupho elingikhombisa ukuthi ngisenkonzweni ngiyakhonza, kodwa la ngikhonza khona la ebandleni lami la ngikade ngikulo, ngikhonza ebandleni egqokwa umfaniswano, so kune-uniform yasenkonzweni, izivatho. So manje ngisenkonzweni ngigqoke ingubo ende eshona ezansi, ngifake isikibha esinemikhono emide nje kukhakhana ku-long sleeve nakhona, nginqwazile ekhanda. Ngigqokile nje le joyini ebade ngiyigqoke enkonzweni yami engikhonza kuyo. Umoya wami wavesele wadideka, ngabe ngisazi ukuthi uNkulunkulu useyangiphendulani baba, ukuthi nansi inkonzo, ngoba ngangikhuleka ngisemkhosini ngicela ukubuza ukuthi uNkulunkulu ngikhombisa ibandla kumele ngiyokhonza kulo, ngoba ngididekile lade ngithi ngilihleli khona, ngithi ngibeyelekile khona, ngithi ngifihlekile khona, ngiyaphoxeka. Uma ngiphoxeka khona, umama Nsibande aphinde ashumayele enkonzweni athi, ungathi uma umzalwane uthi wena ufragile, ukuthi nginyathelekile, kusho ukuthi usuke usasonda, usuke ungakakholwa ngokwangempela. Ngamncenga uNkulunkulu, ngaguqa phansi ngedolo, ngakuvuma konke ngithi Nkosi ngiyavuma, ngiyabona ukuthi kusho ukuthi khona la kudideke ekukholweni kwami, kusho ukuthi angakakholwa ngokwangempela, kodwa ngicela ungiphe ibandla kulona lona engimele ngikhonze kulo. So mase sengizibona ngisebandleni kulesi simo lesi, sengigqoke kanjena baba, ngabe ngadideka. Ngiyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi. Phinde futhi umntanami bengilo nginey'nsolo zengane aze yakhe, umfana wami omdala ohluphayo njena osey'dakamizweni. So uNkulunkulu avesele enze isimanga, afike intombi zathi izoshiya ingane, kuliwe kuze kufike emagama ukuthi kuze kuveze ukuthi khona omunye ubaba wengane okhona. Bese ngithi ngisacela abantu abami ukuthi senze i-DNA, ngoba ngifuna ukwenza iphutha phambi kwamehlo kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga.